Ngicela niye ku-YouTube nifike ni-subscribe. Namhlanje sibheka ama-frontal nama-wave ukuthi ebandleni lamaNazaretha ziyadingeka yini lezi zinto. Uma nje sikhuluma umthetho waleli bandla, lezi zinto azidingeki at all kumuntu oyinazaretha ngoba lezi zinto ezikaSathane. Lezi zinto kugwindwa amaNdiya eBangladesh, izinwele zabantu abahlukene, abanye bazo sebafa. Ngakho-ke lezi zinto-ke akumele zifakwe uwo okholwayo, kanti ufake inwele lomuntu osewadlula emhlabeni. Ngakho lezi zinto uthi ushembe ezikaSathane ngoba kunezalukazi eziphucwayo imali yazo yempesheni abazukulu. Bayofaka lezi zinto ukuze babonwe yizwe lonke. Bese kuyalanjwa ekhaya, isalukazi sihamba siphuma singena. Kanjalo nezingane zithola isibonelelo. Oma bazo bathatha le mali bayofaka lezi zinto ukuze bazuze izwe lonke. Bese ziyalamba nazo iy'ngane lezo. Ngakho iBhayibheli lithi kusiza ngani ukuzuza izwe lonke bese ulahlekelwa ukuphila kwakho kwaphakade. Ngakho lezi zinto uthe ushembe uNkulunkulu akazidingi ngoba uyanyanya ukuthi ufake into eyumfakelo yomfanekiso wakho akunikeze wona. Njengezinkophe unazo, izinzipho unazo, izinqa unazo, amabele unawo. Kepha-ke bese niyayifakela zonke lezi zinto. Ngakho uNkulunkulu nichaza ukuthi animboni izinto awenidale nazo, anizithandi, kepha nithanda lezi eziyizithixo kini ezinhle emehlweni enu. Lokhu uNkulunkulu wakudala kukuhle. Ngakho-ke animukhonzi uNkulunkulu. Bese kudala-ke ukuthi-ke ningaliboni izulu, anibhubhise uNkulunkulu. Ngakho-ke ushembe wathi lezi zinto singazifaki thina maNazaretha ngoba izulu ngeke uzulingene. Angiphinde, ngoba izulu bonke abenza njalo ngeke baze balingene.